Asinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka ukulumbana konkamisa. Ake sihambe-ke sibheke ukuthi ukulumbana konkamisa kuyini. Lokhu kusho ukuhlangana konkamisa abathile bemvelo besakhele onkamisa abasha esithi onkamisa bokuvela. Lokhu-ke kwenzeka uma onkamisa belandelana noma bencikene. Siyathola-ke laphana ukuthi ukulumbana konkamisa kusuke kuwukuhlangana noma ukuhlanganiswa konkamisa abathile sithi onkamisa bemvelo. Uma ngabe behlangana bese besakhela onkamisa esibabiza ngokuthi onkamisa bokuvela. Lokhu kuhlangana konkamisa kwenzeka uma ngabe onkamisa betholakala belandelana egameni noma bencikene. Zimbili-ke izinhlobo zonkamisa esinabo. Sinonkamisa bemvelo ebese siba nonkamisa abokuvela. Onkamisa-ke sitha bemvelo ngoba abaphumi kwabanye noma abasuselwa ndawo bayimvelo. Naba-ke onkamisa bemvelo u-A, u-E kanye no-U. 2 sinonkamisa abokuvela. Laba sitha bokuvela ngoba basuselwa noma bakhiwe onkamisa bemvelo. Naba-ke onkamisa abokuvela u-A, u-E kanye no-O. Onkamisa-ke abalumbanayo ilaba esitha bemvelo bese besakhela onkamisa abokuvela ngale ndlela elandelayo. Nakho kufanele ukuqaphele ngaphambi kokuba silumbanise onkamisa. 1. Onkamisa bemvelo kuphela abalumbanayo, okusho ukuthi onkamisa abalumbaniswayo u-A, u-E kanye no-U. 2. Onkamisa A kufanele abe ngasekuqaleni ukuze yenzeke le nguquko. Onkamisa-ke A kufanele kube nguye ongasekuqaleni ukuze sikwazi ukulumbanisa onkamisa. Ake sibone ukuthi kwenzeka kanjani. Sizothatha onkamisa A ebese simlumbanisa no-E. Uma ngabe silumbanisa onkamisa bemvelo okuwunkamisa A simlumbanisa nonkamisa E kuzosakhela unkamisa owokuvela oku-E. Ake siphinde sibone futhi sizothatha unkamisa u-A siphinde simlumbanise nonkamisa u-U, okusho ukuthi u-A uma ngabe simlumbanisa no-U onkamisa bemvelo labo bazosakhela onkamisa abasha noma unkamisa omusha okuwunkamisa u-O okuwunkamisa wokuvela. Sizophinda-ke sithathe futhi unkamisa u-A simlumbanise nonkamisa u-A, bobabili labo A esibalumbanisayo bangunkamisa bemvelo. Uma ngabe sibalumbanisa noma uma ngabe sibahlanganisa bazosakhela unkamisa wokuvela okuwunkamisa A, okusho ukuthi uma silumbanisa u-A no-A usakhela unkamisa omusha okuwunkamisa wokuvela okuwunkamisa u-A. Siyabona-ke laphana ukuthi onkamisa abasha abakhekile lapha okuwonkamisa abokuvela u-A, u-O kanye no-E, okusho ukuthi onkamisa esinabo abokuvela sinonkamisa u-A, u-E kanye no-O. Asithembise ukusiqhuba lesifundo sethu sanamhlanje embukisweni olandelayo. Asibonge ukuthi ube ingxenye yombukiso wethu namhlanje. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube kuzayo siyavalelisa.